Kunodaba oluphume kuyilanga newspaper oluthi udidi abaningi uLimit ehudula abakaMaskandi emncintiswaneni weMother of All Maskandi Festival. Udaba olubhalwe uJobe Sithole. Akumqedanga umdladla ukuphunyukwa yeqathe emlonyeni emncintiswaneni weMother of All Maskandi Festival. Umculi kaMaskandi othembisa ukuqinisa kakhulu umkhankaso wakhe kulonyaka. Usolwazi weqembu ama-NMZ okunguyena obemise kabi uGatsheni nyakenye kulo mncintiswano uthi ukuhlula kwakhe nyakenye kumkhuthaze kakhulu ngoba usezokwazi ukuqaphela okumlimazile ukuze anqobe kulonyaka. Utshele ilanga ukuthi nyakenye ulinyazwe izinto ezincane. Angifuni ukudalula okuningi okuyikhona okungilimazile. Emkhankasweni wami kulonyaka ngibazwela ubuhlungu abaculi esiqokwe nabo ngoba ngizimisela ngokukhipha amangwevu. Nyakenye ngaba budedengu ohlelweni lami lomkhankaso, kusho uSolwazi. Uthi kulonyaka uzongena umuzi nomuzi emphakathini wangakubo emzimkhulu egaya amavoti. Ukushayeka kwami nyakenye kube nzima, kodwa ke ukuhuzuka ikhona okusikhulisayo emculweni wesintu esho. Ngesonto eledlule baqokiwe abaculi abawu-50 kulo mncintiswano, kanti kuleli sonto kuzohlunga kusale abangamashumi 40 abawu-40 ngokwenani lamavoti abo. Ngempela sonto kumenyezelwe uhlu lwabaculi abawu-40 abahamba phambili ngamavoti. Ngomgqibelo kuzokhishwa uhlu lwabantu abawu-30 okuyibona abazoqhudelana kuze kufike usuku lokumenyezelwa konqobile. Umculi kaMaskandi osagenqeleza phambili odidi abaningi ngamavoti awu-11,039 nguLimit waseNkandla. Ulandelwa nguMenzi ngamavoti awu-8,956. Kube nguSolwazi ngamavoti awu-8,382. Amawele kaMachawe ahleli kwawu-4,661 nabanye bayalandela. Umgqugquzeli walomcimbi uZimiphi Zimdola Biyela uthi izinga lokuvota kwabalandeli lenyuke kakhulu. Njengamanje wonke amaciko alela ukungasali kwi-top 30 okusho ukuthi ukukhankasa komculi ngamandla ikhona kuzombeka emathubeni amahle okungena ohlwini lokugcina labazoqhudelana kuze kube kufika usuku lomcimbi, kusho uZimdola. Umcimbi wokumenyezelwa komculi onqobile uzokuba mhla ka-5 kuMbasa oku-April ePeople's Park eduze kwaseMoses Mabhida eThekwini. Kulo mncintiswano kubekwe isiteki se-Toyota Quantum ezotholwa ngumculi obahlule bonke. Nyakenye isiteki sihlwithwe nguGatsheni ngosuku lwe-festival. Kuzonandisa abaculi abayingxenye yomncintiswano nabamenyiwe ngokukhethekile. Amathikithi omcimbi ayatholakala eShoprite ngo-R150 ahamba ngamabili. Lesi special sizophela mhla ka-3 kuNdasa okuMarch. Ifundeka kanjalo-ke indaba laphana kwiLanga newspaper ukuthi uLimit uyena oseyihola phambili lapha emncintiswaneni weMother of All Maskandi Festival. Abantu abaqhubeka bephosa amavoti bevotela bonke abaculi abathanda abafisa ukuthi bebabone kwi-top 30 ngoba umkhankaso uyashuba uya ngokuqina manje. Umuntu angakhala ukuthi yena akangenanga kanjani. Siyathemba ukuthi nabanye bazovela besondela ko-top 10 ukuze beshoshelele phezulu. Kodwa kwamanje insizwa senkandla Limit iyona esahamba phambili esayiholayo, ilandele uMenzi bese kuba uSolwazi. Sibonga ngethuba sizophinde sikhulume uma ngenye ivideo esizoyiposta maduzane. Nabantu bangakhohlwa nomcimbi kaKhuzani uzoba nge-22 March 2025 eCarnival City eGoli. Abantu bayilungiselele ingqophamlando yomcimbi lo. Ngibonga kakhulu ithuba.